Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. What's our September review? Since Alama reviews before sifike season 8, kuningi izinto evilayo njengoba silandele TV show. Isigaxa samanga guys. Niyakhumbula kule episode uma Khumalo nobaba uMseleku noThando no Owami noMawande abantwana laba bathathu bamantombazane bacishe balingane bahamba kanye noMakhumalo nobaba uMseleku bezohlolwa kodwa nje into injalo lana ku-TV show kuthiwa uMakhumalo nobaba uMseleku bavele bathatha ingane bahamba. Owami noThando abakaMacele, uThando ukaSnake kodwa ukhuliswa uMacele, uMawande ukaMangwabe. uMangwabe kune episode la athi khona yena ngezingane zakhe ngamane bekhulume engasekho kodwa nje egamele izingane zakhe uzoyikhulumela. Lokho kusho ukuthini? Ngeke kwenzeke uMseleku enze Yesu uMseleku ubaba wezingane, right? Nje abantwana bonke singasabali ukuthi umzukulu bonke abamseleku, kodwa ngeke kwenzeke esasi decision efana nale uMangwabe engazi. Ngeke kwenzeke esase futhi decision efana nale uMacele engazi. Kodwa ku-TV show, because the TV show izobuka woFix ibuye kanye nabanye ukuze siqale sithi how bayam-attack uMakhumalo. Baba uMseleku bengeke suke ehambe noOwami noThando azi ukuthi baya la abazohlolwa khona engamtshela uMacele. Bengeke futhi ethule engamtshela uMangwabe, kodwa kuyibuke le episode because ngizofika kuyona. Ngikuvezelani ezinye izinto bazenza ngale ndlela zokuthi befake idrama noma ingekho, bevele begcina sebekhuluma into eyamanga besukela into la ongayibona ukuthi hawu impossible ukuthi ngenzeke into kanje. Kodwa yini ke ngabe yenzeke iqiniso ngempela sesiyibukisisa lento. uMakhumalo because ujwayele ukukhuluma endaweni eziningi liyaziwa igama lakhe, also bakulesa sigodi engabizwa njengo sisi ovelele endaweni, umama ovelele endaweni ukuzokhuluma namantombazane kanye nobaba uMseleku husband wakhe bebizwe njengezihambeli zalo mcimbi because kwabukeka sengathi into ebeyenziwe esigodini, kodwa bekunehlelo lokuthi kuhlola amantombazane kanjani. uMseleku noMakhumalo babemenyiwe, mabemenywa base behamba nezingane zabo ngendlela futhi right. Amanye amakhosikazi okuMacele noMangwabe babazi, kodwa manje ngoba sekufanele benze i-TV show le esizoyibuka thina mase siqala siyaxabana sibanga indaba zabo, bafika ku-TV show ezabantu abathathe izingane bangatshela uma bazo. Uma ngisengenza ama-reviews kwezinye izinto ngivele ngi-add into because ayakafiki uThando Nesithembu masuthi nginamanga. uThando Nesithembu mawungabe uyabalalela unake kuhudulwa amanga nje, kodwa lamanga lawa bawenze ngendlela ehlobisekile ungaboni ukuthi hawu yazi phela sekwamanga lawa. Bayenze ngendlela yokuthi si-understand ukuthi vele isithembu kuba umndeni ohlezi unezinkulumo, kunakho izinto ezincane kuhlezi kunochuku. Kodwa mase uyayibukisisa lento akakwazi uMseleku ukuthi engadriver ahambe nabantwana uMacele engasamthinti ngisho ku-WhatsApp mangabe kuthiwa kwakuphela i-airtime-ke ukwenzakalani. Futhi-ke nje manje sekulula kanjani indaba zama-calls, sekunama-options amaningi okwenza ama-calls, kodwa kuthiwa laphaya kuThando Nesithembu uMacele wayengazi. Size siyabona futhi uMacele uzobuza izingane ukuthi hawu nifike nenze njani laphaya, kodwa mase uyicabanga lento sisondeze eduze, abantwana bahamba baye emcimbini bafike bafunda lokho abakufundile bahlola ngalo lelo suku futhi bebuyile bamtshela uMacele ukuthi kwenzakalani. Base uMacele masizovela nezingane ku-TV show ubuza sengathi yonke lento yintsha ngoba manje sekunekhamera. Nase siyakwazi phela ukubona inkulumo ukuthi hawu lena isinekhamera phakathi, lento nje bingeke iziyenze ngalendlela abayisho ngayo. Ngaleso sikhathi sixoxa kanjalo-ke kukuningi nje kuxovekile, kuvele kufika omunye sethi hawu nginamanga, le TV show esiyilandelayo sixoxa ngayo inamanga, angikwazi mina ukuyenza ibe yiqiniso.
Yingakho nje noMangwabi wathi hawu indaba ka-number 5 isifana neculo sesilobu sihlabelela because bakhuluma ngo-number 5 ongekho kodwa kulobe kumumethe ukuthi u-number 5. Ama-episode futhi u-number 5 la isuke isiba khona nkulu indaba yakhona yilana mase kuvalwa isizini. I-meeting ebizwayo kuzoba no-number 5 before iphele. Omunye-ke ebuza ukuthi hawu yindaba u-social media uya-contribute ekutheni i-story lesi sakaMseleko sihamba kanjani ku-TV because baya-collector yonke lento eshoyo la ku-social media, even u-Thanks Ma lwena nobanga phela nibuye nibange ngathi iy'ndaba zakaMseleko ezenu nami ngisuke ngingasazi ukuthi kwenzakaleni. Kodwa-ke kulo othi mina nginamanga ngicela ukubuza wena ubona ukuthi ubaba Mseleko ubezohamba nabantwana la okuhlolwa khona attend umcimbi khona nje kuye emcimbini akahambanga umamkhulu engazi ngoba phela umamkhulu unkosikazi wakhe noMangwabi unkosikazi wakhe. Khona nje ukuphuma-ke ehamba ukuthi usuku lakhe luzobe lume kanjani asiboni ukuthi amakhosikazi uhamba engazi ukuthi uyaphi ngoba phela nakho bonke bamakhosikazi akhe. Mase kuthinta iy'ngane-ke phakathi amakhosikazi before ayaxabana ngento ethinta iy'ngane akukwazi ukuthi sebexabanile kwaze kwangena ukukhuluma manje bazokwenza into eney'ngane phakathi bengabatsheli laba bawomama. Kodwa ngoba sekuku-TV siyabona ukuthi bakwenzeleni ngale ndlela okwenziwe ngayo. Bakwenzeleni benzela ukuthi kube nokukhuluma. Ngesikhathi kuba nokukhuluma kuzoba sengathi hawu uMakhumalo wenza into enhle kodwa sebeyamgxeka. Why bemgxeka? Because lokho ukuthi iy'ngane zihlolwe zifunde ngakho yinto enhle. Kanti manje laba abagxekayo sebegxeka ukuthi uhambele ney'ngane engashongo kanti bashilo. Singathatha ngokuthi uMakhumalo akashongo kodwa ubaba Mseleko bengikaze athule. Kodwa futhi ngokuthi uMakhumalo siyambona ukuthi hawu nje uyazenza izinto ey'hlakaniphile engahlelana engabatshela oMacele noMangwabi ukuthi uhamba ney'ngane umcimbi abaya kuwona ukanje. Ngoba sekufika uThando Nesithembu owami wavele nje wapheka imvunulo yakhe e-right sokuvunula wathi uyahamba-ke noMakhumalo nobaba Mseleko wangazi uMacele siyabakholwa. Wena uthanda amanga akuThando Nesithembu kodwa mase kukhulunywa nge-review kuveza ukuthi baze bayikhuluma into engasiyona kuphinde kuvela ukuthi cha ezinye izinto ayihlangani so uyacasuka. Hayi-ke guys ayikho phela inkinga iyona i-TV show vele injalo nje wonke ama-TV shows esiwabukayo anjalo. Yikho sigcine sesiye ukuthi i-reality show ngoba i-reality yona ibuye isale ngaphandle le kude. Bengifuna ukukuvezela-ke lokhu ukuthi base uMseleko noMakhumalo babengayenza into ekanje. Cha, uMseleko wayengakwazi ukuthi ehambe engabatsheli omama bey'ngane. Cha, into esayibona nje ukuthi ingane yayingekho ulo omncane ubanzi kodwa masibheka ukuthi ngathi yena-ke usemncane kakhulu kosisi bakhe mhlawumbe bayekela lokho. Kodwa nje lokhu ukuthi wahamba owami uThando uMawande baxoxa nje kwaba yinto abavumelana ngayo ukuthi iy'ngane zizohamba zasho ukuthi iy'ngane ukuthi zizizwa kanjani ngento ekanje ngoba hhayi ukuthi abakwazi ukuhlola ngoba ukuthi mase befikile-ke sebezofunda ukuthi ukuhlolwa kuyinto kanjani. Ngivale-ke le video bengizoveza amanga part 1 siyeza futhi no part 2 into ehlobene nalokhu. Bye.